Hey, into eyenziwe inkosi uNyazi namhlanje. Hayi bafowethu, hayi ngeke. Ngi ngiya ubarisha ngiphuthuma ah ngenhlanhla ngigibela ku uthi lo ngathi ngisemncane enga ngabona uShembe kodwa into engayibona isigqoko. Ngithi akasichaze lesi sigqoko lesi, uthi lesigqoko engasibona sasimnyama sinezimpaphe lekhanda. Ngithi chaza lama feathers washo, uthi angibonanga kahle kodwa ngabona uphaphe olubovu. Ngithi mina la ngiyakhona ngiyakushembe, ngiyazi wena ukuthi uyi-Uber drive uyasebenza, kodwa masifika la siyakhona wena uzofika thatha noma ishumi uhambe uyoguqa le ngemuva, mhlawumbe uzosibona lesi sigqoko. Uthe sasafika se ah ayibo hayibo, uthi kwasondela imoto emnyama, uthi angimbonanga yena, uthi kodwa ngibone lesi asigqoke ngasibona. Ah bafethu, hey hey hey, Nkosi uNyazi. Bhuti wami, hayi isigqoko ngisibonile. My heart is full. Bathi nge-English my heart is full. My heart is full. Uphumile wasibusisa, and then ke kwasekuza I think i-X7, the latest BM ezile yasondela. Mangithi ngiphakamisa ikhanda ngambona, angimbonanga, ngibone isigqoko sisithela ngoba ngisibonile lesiya sigqoko, ngalibona nalo liyaphapha engathi libovu. My heart is full. Njengoba ngiye ngakutshela ngathi ena u9 inamba yami yenhlanhla. Ngempela sifikile ngo9, sathola ukuthi konke kuhle, ene waze wahamba way after 9 o'clock. My life will never be the same. I can feel it. I can feel it in my bones. My life will never be the same.